Ole, yeah. Kodwa Amile mfethu, sengaze ngigijime kangaka ungizibelani ngempela? Uzitshe mina? Ngikuzibe nini mina? Hawu mfethu, kade ngikumemeza nje. Ayi, bungamemezi mina. Bumemeza usorry. Igama lami ngu-Amile, angiyena nje usorry. Okay Amile, ngiyaxolisa ngokumemeza. Ubungamemezi mina, bumemeza usorry. Kodwa uma uthi bumemeza mina, ungaphindi yenze leyo nto. Amile, ngiyaxolisa. Wehe. Ufana uxolisa njani? Ngithathe nje serious. Mana-ke Amile, manje ufuna ngenze njani? Ngingaxolisa? Ayi ayi ayi. Umfana ungakwazi nje uyithathela iy'nquma ngimthathe serious. Ubuza mina? Ayi okay-ke Amile, angixolisi. Ha? Awuxolisi? Umthetho wakho wena abantu besifazane awubahloniphi. Uvele ubamemeze nje noma kanjani. Ayazini Amile mfethu, vele uyeke ngoba ngithi mina ngizokushela kahle nomoya onokuthula wena ubhizi wenzani uyangisanganela. Vele uyeke. I pull up with that bag full of shillings. My homies gonna Hayi stick it bo. on the ceiling. Impilo Ngithi isazoshintsha ngikushela like ngomoya ifilimu. onokuthula. It's Baze someone abafana taking basile emakhanda. You drive me loco, shawty. Oh God, please. It's time we take a Ungangisheli. photo. Ungangisheli Nkosi yami. I say Zimbali, shawty. You wanna go Dubai, shawty. Oh my shawty. Kancane nje Amile, kancane. Before uqale nje ukukhuluma. Uzongishela yebo noma cha? Eish. Engathi uthanda ukubanzima umbuzo wakho. Kodwa waba khona lapho uthi makoti, ucela nje ngiphi inamba yakho kuphela. Okay, ungayithatha inamba. Kodwa ungangifoneli manje. Ungifonele ebusuku. Hhayi ayikho inkinga, ngingajabula. Hayi okay ke, khipha ifoni ngisho inamba. 071 071 234 234 56 56 78. Ngiyabonga Amile, uhambe kahle. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukwini ma. Bafana idomi yazi. Ujabulela u-071 2 3 4 5 6 7 8. Bafuna abanye abafana mina. It's only Mshayi that I want. Sorry Amile. Lento enzeka kweni buhlungu. Yebo Nkosi yami. Nakho konakala. Isikhathi siyahamba ngisingeni. Kubeka ngathi ngizobe ngisingeni nange-Valentine. Nosize naye akasanginaki, usehlezi ehamba ne-plastic gang. Inzima impilo shame, inzima. Sorry wemfana, awuze la. Mfethu, ngiyalizwa ilanga ukuthi liyashisa, kodwa ngisacela ube girlfriend yakho. Ngiyakucela please. Hhayi inhlanhla phela le. Hhayi okay ngiyavuma. Okay good. Nge-Valentine ngifuna ama-red rose, u-chocolate, not just any chocolate, ngifuna ilindo. And kungakhohlwa ukuthi fahla fahla ku-200 lapho kuma-red rose. Bengithi inhlanhla kanti uyibhadi. Kanti uyiqola? Hawu mfethu kanti ubrokini. Usungaze ukhalela ngisiphola ngento encane nje. Cha uyangibhedela wena hayibo. Hey. Bagumede, unjani ntombi? Hayi bo ntombazane. Wazohappy kwenze njani? He, Magumede, ngithi namhlanje. Yabo namhlanje ilanga lamalanga. Ukhuluma ngani? I-happiness engakuyithathaphi? Ngiyithatha kule nto engiyoyenza namhlanje. Namhlanje ngiyoshaya i-chillers nomshayi park. Cabanga oh, ngimphekelile. Ngempela, bese ngibone phela oh. Hayi, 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 eh, eh, Magumede kahle. Okwami nomshayi. Hayi, ngeke bye bye. Yazini, uma ukuthi angimtholi umuntu ozongispola nge-Valentine, ngizoba umngani nabantu abathandanayo. Mhlawumbe bazongihlephulela lo chocolate. Yazini, uthi futhi ngimlandele lo. Hawu Nkosi yami, fika phela nawe mshayi. Hayi cha. Hayi Hawu Nkosi yami, abafana abanenembeza, bahetha kwasani. Umshayi sengaze ahethe umuntu omuhle kanje. Hayi cha. Ekushuthi umshaka akuboni konke lokho. Angase ngizame kangakanani ukuba there for him. Izinto engizenzayo for umshayi nami angisathandi ukuzenza Magumede. Uthando lwami for umshayi liyangihlula. Hawu Nkosi yami, kwaze kwabuhlungu ukuzwa lokho. Into ebuhlungu kakhulu ukuthi ngijahe utalaku. Into engasoze ngayifica. I keep believing ukuthi umshayi uzoyibona imizamo yami. Kodwa cha nginjalo. Angazi sekumele ngenze njani Magumede. Ngikholwe uma ngithi kade ngizama ukukhipha umshayi enhliziyweni yami. Kodwa ngiyahluleka. Hhayi ngiyakukholwa oh, trust me, ngiyakukholwa. Awucabangi mhlawumbe siqhubeke sixoxe ngale ndaba? Sibe sihamba, kuhlwile manje. Okay, usuqedile ukudla kwami. Awusafuni ngivente? Hayi bo phela mina bengazi ukuthi uyiventilate. Kanti uzoventilate kuze kube nini? Okay ke, venta sibe sihamba. Hawu Ameni. Oh.